Wonke umuntu on the floor, on the floor. Wonke umuntu on the floor. Bathi jive nabo, nice jive nabo. What up everyone, this is your boy TK Ndiphiwe TK Mazeshu, intwana efaka ibholeni ethinze goal. Guys, today we're operating young blind date ne. And athi ama-rules, antshelani amagama wenu, antshelani ukuthi nihlalaphi. Ne. Sicala ngawe sisi, what is your type? Type yami umuntu. Khulumela phezulu. Itype yami umuntu onemali, umfana o-caramel. Yeah. Fede ntwana, wena type yakho umuntu njani? Mina njami, type yami umuntu omude kunami, umuntu ongayithandi imali. Noma umuhla ne, mara ube mude kunami. Into engizokutshela yona kwamanje. Lo Ngifuna ngikubabysit ube mntanami. Angafi, ngizogibela phezu kweyidina. Okay ke. Yini red flag yakhe emjideni? Mfana ogcoke ishort, mfana omfushane. Mfana ogcoke ishort, mfana omfushane. Mfana omhlophe, mfana ohamba ngespeak estradeni, mfana ohamba nezinja. Mfana okunempandla. Mfana ongcolile ongagezi. Angisho umjida ushaya impandla hle kuzoba ubaba womuzi. Hayi, uzoba baba umuzi kababani angazongiphaphela ongena ngempenyenye. Okay ke. It's like ipantsula. Hayi, fuck off, into ezingcolile. Kungcole noma ugezile. Ceda nesupheka. Hayi. Maye kaw, yini green flag yakhe? Red or green? Ema, yeah, i red flag. Ntombazane ingahlambi, ntombazane ithanda imali. Khulumela phezulu. Ntombazane ingahlambi, ntombazane ithanda imali. Into engizokutshela yona. Phela. Yeah. Okay ke. Yini green flag yakho e-outing? Mfana ocaramel. Yeah. Ngimfuna umfana onomzimba esitabane mina. Kumele ube ne bonakalisa ukuthi uyindoda. Ufuna usoma John Cena body. Ah, not. Ngubani? Inkinga uma ngizothola iJohn Cena boy ngizofuna silwe yabo. Ngizotraina ngayo ukulwa. Ngcono mani ube nomzimba ya. Ngingabi nomzimba esitabane. Ayisho kumnandi ukuba ne-John Cena body Hhayi. because uzomshaya ifuba mawuthanda uqinile. Okay, mina mangenza into ngashaye mina. Hey, angisho uzomkapa ngebhodo. Cabanga akazwanele lo bhodo phela uJohn Cena boy lo muntu lo. Okay, kaw. Yini i-green flag yakho kukela? Ngikutshelile, ntombazane ende ntwana. I-fresh. Ungabi mhlophe kakhulu, ube right, ube normal. Awufuni ma yellow bone. Ntombazane ne-hairline. Yeah. You don't do shit. Indoda ngizingeni. Okay ke. Uyangithengela into yokufaka enhloko ukuze ngizoba ne-hairline ungazongiphaphela wena. Wena ngisebenzi. Ningali, relaxani. Hayibo, uthi ufuna umuntu one-hairline ingathi yena unayo i-hairline. Yeah, ningali. Okay, what do you bring in the table in relationship? Mina Yeah. yo ngibekani vele, hayi hayi angibeki mabele mina, ngisisifebe phela. Ngibekani vele, hayi angazi man, hayi cocale. Okay, cela ukubuza something. Muthi wena uthe ufuna imali. Nawe umjida kumele umgaye something ezomjabulisa. Hayi, wayezophiwa makaphiwa abazali bakhe angazo. Nawe ke imali iphiwa abazali bakho. Ah, naye angithi yena uyindoda. Nawe iba ngaphandle umfazi. Ukuthi uzoba isitabane ke sibe abafazi soyi-two, sibekani imali soyi-two etafuleni. Okay, kaw. Like ngitheni konje? Ngithe la, what do you bring in the table in the relationship? Mina ntwana letha uthando, sithathe le tafula solithengisa sokwazi ukuthola imali. Right mina nawe. Okay ke. Like mawuzoya naye ku date lo hlale naye la, u-expect uguy unjani? Uguy ogezile, uguy ogezile guys. Okay, ke. Noguy onemali mani ozobhadala ibhili, hayi imali ezongidlisa i-street wise two, cabanga se-40 rand. Kodwa. Hayi, cabanga ikota. Yeah. Mayikaw, like if niya ku date expect ugirl onjani? Phela ozoza nemali yakhe. 50-50. Hayi, angangizelani ukindlala mina. Indlala iyanuka. Ndoda, umuntu uma kalambile umlomo uyanuka. Lona e-Down syndrome animboni. Okay ke, ne. Singithi shh, thulani guys. If ne. Like, yeah, umrate like out of 10. Ubani? Lo. Hayi, ngicela sicale sikhulume cha, khona into engifuna ukumbuza zona. Okay, ba nayi mic. Shift, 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 shift. Safuna ukumuzunuka kanjani cala? Ngifuna umfana ogcobisa i-body spray ye-R30. Hello. Right. Yeah. Sharp. Cela ukubuza, uyeyiphi language? UmXhosa. Manje sothetha kakhulu endlini. Hayi. Okay. Uma ucabanga ne, ngiyi-type yakho mina. Angiboni. Okay, umfushane. Umude. Semaphakathini kwazo zoyi-two. Unemali? Imali anginayo phela, angisebenzi. Phela uDecember maye sophuza amanzi. Uma uphethe mina ngeke uphuze amanzi. Zongiphuzisa iGvita wena. Isivothongwa. Hayi wena. Chivita. Hayi. Cela ukukutshela le. If wena uyazazi ukuthi umnyama, umhlophe, ugcoka ibum short, awugezanga, ah, it's shy boy, yes. Yeah. Manje ngoba ayikho nento eyi-one engiyiphethe kulezi zinto ozibalile. Yeah, hayi, sho ukuthi it's shy phela, mina nawe senza umdlalo la. Maye nizohagana if Hayi, haka bani umuntu ongagezanga? Like, okay ke guys, ne maye isikhathi sokuthi wena ubheke le. Ima, yena akafuni ukungibuza ama-question. Like, zobuzana after, relax. Masiceda ukubonana. Yeah. Yo, if inkinga, like, angeke ngikhona ukukhuluma nomuntu omubi, ngi-allergic kubantu ababi, yabo. Angisho uzoyenza so isandla, hey, box. Ungasho uzohleka uma ngibona. Yeah. Uyasho ukuthi umubi, shem. Okay, bheka le. And umama wami uzokuthela ngamanzi ashisayo, uthi kanti umubi, shem, ngizokwenza, ngizokusaka i-plastic surgery mina. Yeah, bheka le, awubheka le. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, yeah. Since umbonile uguy, umrate ngayikhi? -0. Wena? -7. Ungafuni ukwenza i-revenge. Okay ke, oh. Because uma ngi-grade 0, ma yena usozoyenza effect yokuthi ufuna Phela yathi uyabhadalwa. Okay. Ngapha ugezanga nokugeza. You okay? Hee, that's a bar. Nuka ne-fish, that's Yo. why kushisana kanje. Lebo uyidla. Lalelani, bathi Ngiyayidla, wena ulambe, udraw indlala nje. Bathini? That's a bar. If you don't feel it, you're not hot like us. Okay, if since umbonile, you think is a type, the type? Cela ukumbheka kahle. Face to face, yabo, gcoka isigqoko esidurayo, dzaba DMD, sikhothane. Usikolodisile, usibone. Yabo, sabomadzaba. Yakho nceda. Ukwabona bangikolotisa isigcoko. Asazi phela uyishangana ngithi. Asishangana. Lelo mubi ngaye ngathi umshangana. Kahle kahle awusumshangana, umvenda. Maye wena. Umntana lo nomzimba wabantu abathungisa icathulo. At least bayenza imali yokuthenga insipho. Maye uthini kaw, eh? Eh ndoda, ayikho into engisazoyikhuluma. Ayikho into engisazoyikhuluma. Maye, okay ke. Kanyana ayikho apha la. Okay ke guys. Ungagezanga nathi sonke la, at least singcono thina. Bheka iy'nyawo, ngathi ubuyohumba amangcwaba. Ngavumba amangcwaba ngeenyawo marani. Asazi phela indlela omubi ngayo, strong. Ubaba akusilobo obunormal, ilobo ukuthi ngakubona ngakubiza alien. Ngiyabonga because uyangicompliment uma uthi ngimubi, wena awukho mubi, uyazenzisa. You, ngcono ngiyazenzisa. Wena umubi ngendalo wena. Neskini ngathi udla ifish, ngiyinje edla ifish kahle kahle. Namashuba ebusweni. Yo, amashubaba ebusweni. Ujonge. At least siyageza, sinamashubaba, wena unamashubaba kodwa uyogeza. What up, what up, guys? This is a game, not a competition. And then, it's like, Mhlophe ebusweni Ane. bami mnyama. Since umbonile uguy ne, like, ma ufuna aze ku-date nawe ne, ufisa ukuthi niye kuphi? Ufisa ukuthi kubhadale bani between wena naye? Lona kungcono siye la kumavithi siyothenga amabhanana ngoba ngiyambona akanamali. Ngimbona ngokuthi angabi nemali yokuthenga insipho ageze. Uyambona umbashe kanjani? The man in the snake. Hey, ingane kwane baba. Okay. Uthi Le nto engibuze yona, it's like expect ini makafuna ukuza ku-date now, ufuna aphathe imali, like ufuna ugela odressa kanjani kawo, like ugqoke i-bum short or ugqoke igogo skirt? Angeke ngihambe naye lo muntu, bazothi ngihamba nemfene endleleni, yahlanya mina. Maye ngezinye Yabo, indlela. that's why ngithi une-Down syndrome, akaphenduli umbuzo yena. Ngithi mina angeke ngihambe nawe. Yeah, phendula omunye umbuzo. Yo, cimtshele ngiphiwe. Yazi Ngithe, nisiselo lena la la lo uzodressa kanjani? Makafake imaski ndoda lo muntu lo. Afake imaski for ini? La La, oh, relax ka, yeah, imask yamapopayi ifihle. Ngokubuza i-question, you did not answer the question. Ngithe u-expect Akakuzwa lona. Ngithi ngifana nawe. Eh wena, slow lena, relax. Okay, but ngithe mina ugirl u-expect ukuthi azagcoke kanjani, wena umtshele kaka. Acaba agcoke tight. Ufuna ukubonani? Ukubonana. Yeah, ufuna ubona ukubonani? Umzimba wakhe. Uzoyenzani mawuceda lapho? Next. Manje. Ufuna ungigcoke i-tight, uzobona ngamehlo angcolile, ubonani? That's a bar. Ngibona umzimba wesilwane. Ukile wasibona isilwane esinjengami? I feel like Ngathi uyi-queen yazo. Woziphethe. I feel like ngimuhle ukudlula bonke abantu bakini. Cabanga ngibona wena. Ha ha ha. Okay guys, bayalwa laba ever ever. Guys, ngicela ukunika 5 minutes, 5 minutes nibuza nama question, ne. If anwa aniyiqedi le 5 minutes le, niyangibiza. Ne. Sondelana. Ngizokubiza after 2 minutes. Hayi, uyanuka lo muntu, wayekamele ngisondele. Akagezanga baba. Eh. Touch the blood in the skeleton. Cabanga usifile igazi elingcolile. Igazi elingcolile. Hello. Hello. Uright, Nyawupe? Uphendule. Sharp. Ufunda kuphi? Eketani. Ungathi ufunda ezibeleni, cabanga. Wena msho bakuthatha njenge-CEO kuleso sikole. Ngiyabonga. Yo, ngcono mina nge-CEO, ngithola imali. Thola imali. Ngithola imali. Yamahlanya. Ngithola imali. Eyamahlanya. Okusala ngithola imali yokuzinakekela, ngigeza ngifana nawe. Ama question anengqondo, guys. Ayikho into engingambuza yona. Like ne. You are slow learner. Wawungagezanga? Idiot. Ekuseni mangivuka ngadlala. Ekuseni. Akekho okubuzile ukuthi ugeze nini. Okay. Ngiyakubuza manje, why ungagezanga? Sekujele. Ngikubona ungcolile, ingathi ugcine la stuff last week ukugeza. Inyawo ingathi angazi ngizothi ibhabhuni ikade yo, angazi ngizokuthini. Ngambuza question, uthini ngayo? Ayikho into engizombuza yona, tshelile. Ngoba ayikho into engizombuza yona ngoba ngimuhle. Yabo. Ngiyamchama. Chama into nje. Injani manje into? Ngazi ejunior ntanga ukuthi ngiyakusukela bona le nja yakini lencane le. Ngathi yiyo ndoda. At least ngifana nenja, wena ufana nani? At least mina ngifana nenja, wena ingathi uyinja edla ifishi. Iskin sakho nje si yo, ha siyanyanyisa futhi akumelanga kusondele nokusondela, nuka nekhwapha. Khwapha. Mntwana, ngiyakubona since engathi bakushaya ngayi-two wabadizi. Ne lo girl uyakungcwaba, ntwana, ukungcwaba uphila, uyameka ngithembe, so shine Nike. Ndoda. Naxesha. EyaseJozi yayibona. Small street, small street, go. Originally. Fantastic. Ilips zaseShoprite, cabanga. Shoprite yakini wena ithengisa impahla. That's why. Zikhona iy'kipa. Shoprite yakithi. Nayibona Down syndrome iyenzani ebantwaneni. Okay. That's why ngithi ufunda ezibeleni, indlela omubi ngayo nje unenhloko eyiqhwala. So naso leso sikhwala singcono kunawe. Okay. Kunawe. Iyo lo mntana udom lona. Nginganani guys? Kom kom. Yini lento eyifakela esandleni? Uyifakeleni? Ngoba nje bengizosho ukuthi uyifakele ukuthi ube muhle mara asho. Lutho. At least ayale ngayageza wanuki njengawe. Manje ngoba mina nginuki. Ngiyakuzwa Mos. Uzwa uyi-one shuthi uyahlanya. Asha ngazi ngizothini kulo mntana lo. Inkinga ngikhuluma nabantwana abangenangqondo yabo. Ingqondo ayisebenzisi ubani ongenangqondo? Oh. Uzokhuluma kanjani nawe ungenayo ingqondo? Hayi, angazi ngizothini. Hey, like yo lo mntana lo ndiphiwe man. Okay guys, sicela ama intro wenu. Jam. Big camera. What's good everyone? This is your boy Okuhle, Okuhle for the babies. Ngikhawuzaza nani niyazi. Okuhle kodwa umubi. That's a bar. Igama lakho. Liwetha. The one and only. Igama lamahlanya Thulitha. Hlekisile. Ayimbeleni mandlo. Yeah. Mshayeleni izandla zokuthi akagezanga lo. Ami ngishayela izandla mina. Ntwana, maye lo girl lo ukushaya like 50 nil. Yo ntwana, yamiyeka uyakungcwaba. Ube ngathi ukushaya ngeblock lestina. Inkinga akekho kwi-level yami akazwani namanzi. Umuntu ongazwani namanzi. Yekela imask ndoda, hawu. Cha uyasho ukuthi ngifana nabo bhuti bakho. Thula Ngobani? thula mama. Sowufaka bogogo. mama. Inkinga ukuthi anginabhuti. Guys. Yeah guys, sesayivala. Sacela nishayina ama intro wenu. Hey yo guys, what's going on? It's your girl baby doll and it's it's all about your beauty and umuntu ogezayo ke lo. Okay, shh, that's a Voice bar. abantu abaphuza ivodka. Yo, isivothongwa. At least leyo vodka nginayo imali yokuyithenga. Kunokuthi wena uthenga insipho. Amanzi awamahala ngazi why ungagezanga. Gcoka ne-DM for price la. Okay ke. Yalibona leli. Ubona abantu Lalela. Ubona abantu abangcolile intamo emnyama. At least imnyama ngiyanu anginuki. Igcwele insila. Igcwele insila ungangibambi futhi yabo Ngizolunywa mangambamba. Makaphakamisa ikhwapha ndiphi ikhuluma iqiniso uyalizwa na ukuthi lo uma-veg. Ngibalini. Yo ntwana uyamiyeka ntwana athi Njengami. Bathi uphusha itroli for 8 hours ufunana nemali uthi mponki mponki. Okay, ne like izoba khona i-second blind date wena naye. Angiboni. Angikhulumi nawe, relax ndoda, relax. Bathi calm down kasikhuwa. Akaboni ngoba vele insila imvala amehlo. Okay, ane lo usemuva kwami box simiyeke. Like izoba khona a second blind date like. Angeke ibe khona mara mina ngingamthatha ngihambe ngimsekithi ngiyomsokha ngimfakele ispirithi, amadubula, isanitizer, amanzi ashisayo, zonke lezi zinto zizomsokha ngoba uyambona nawe mubi lo mntana namazinyo ashaya izikizethi. That's a bar. If you want to not talk like us. Yeah, ke nalo semuva kwami box. Maye like izoba khona a second blind date. Hayi. Okay ke. Guys, sesayivala maye ngiyacava mos. Maseyiphela ngoyankonyeke. What up, what up? This is your boy Yankonyeke. Iyaha. Iyaha. Blind date. Yabala kanti lo wenza njani? Hayi, uyabalabala bala ngamabalabala bala.